SK. Kodwa ampela umfana wenzani? Anishoni. We baba. Yeah. Nawe Manqulu. Yanto. Yini lemkhuba lena esizwayo esizweni sakhile. Ngabe yiyo lena ibukayo lana? We ntombazane ngivele ngaqebuka mina ngadabuka. Ngaqebuka straight. Wasigila ushaka, wasigila uSK wabantu. Wena wayikhotha indovozi. Ulalela phela ngaphambi kokuba ngimkhonsome kufanele Hayi. Nawe baba wenza lento lekenziwa zingane. Usuka nje ukhona indovozi nje phela indovozi yami nje phela nje. Uyikompana wonke. amakhosikazi phela. Ihlole naye mina. Hayi, fihlo. Hayi, Uzodla ukudla kupheka obanga lolo leni. Cha phela amakhosikazi angani nani niyazi nje. Wemanasi Songonini. uzophinda futhi uyokhuluma edlozi nomlomo athi ulokhunga ngawo la ha. Lalela ngokuthi ulandise lapha ukungena ngaphansi kwebhasi. Uzaqathebani ngaloyo muntu. Awuthi ngihambe ngishiye. Wokuya uze la. Bendlula vele. Ngiyabonga ngawo. Hawu. Weba. Yeah. Amadlozi azothina phela uthi akhuluma vele bona indovozi nje emsamo. Uthi sekubona indovozi ngakho soba namabhadi bazwa ngiqasula. Hayi. Hey, bafazi. That. Why and why? Bafazi. Ngakho bafabazi. Suka. Angena phakathi kwebhasi.